uziqhathe nebhizi abalandeli umlisa obetalabha uQuality Biyela ey'nkundleni zokuxhumana. Kulezi nsuku uQuality Biyela abantu besilisa bamzwile, wonke umuntu ukhompyutha naye, wonke umuntu ushaya ividiyo echoma nganakho bese mention igama likaQuality. Leli jongo belishaya ibongo zalo belichoma nalo lithi impela liyinkunzi lona ngeke ehlulwe uQuality Biyela. Abantu bavele banamathele evidweni yalo nezinto ebeliy'gqokile bathi alihambe liyogeza, basho wonke nje into eqeda amandla uma ukuthi uzama ukuphapha. Jongo mfana ngithatha serious ijongo mina elihambe likhuluma nomaphi mina ngiyinsizwa nomaphi uyongithola nje indaba kuthiwa khona uQuality yini yona leyo yini yona uQuality yimi inkosi yamajongo uma ngakuzwa kahle lokho ngifuna ukungikhombisa ukuvela ngenkabe enjani usho mina umfowabo sangweni le phansi phela emahlabathini uma ngakuzwa kahle lokho ngigadla ngokotlini mina mfana ngigadla eThekwini uzwakala umuntu ole egoli la ngishaye khona mfana angilithathi ijongo lincane ngomzimba ngathi ila embili zasejele yini yona leyo yini yona leyo ekuthiwa uQuality yani hey photocopy lonto.